zenzeke noma zenziwe kanjani uma khulunywa ngomhlanga. Ngalokho ngiyambonga kakhulu uNdunankulu kanye ne-ofisi lakhe lakwa-Premier. Ngiyathokoza. Mina besililo ngicela ukuthi ngiphakamise ukubonga komama abakhona phakathi kwethu abesivivane ukuthi nabo banawo umthelela omuhle ukubungaza lolu suku lanamhlanje, ngoba bangomama abazala nina izimbali zethu. Siyawaphakamisa kakhulu omama besivivane nohlelo lwabo. Ngiphakamise ukubonga okukhulu ngingashiyi ngaphandle ngokohlelo lwaseNdlunkulu, amakhosi aseNdlunkulu okuyiwona ayingubo yobukhosi futhi ayingubo yesihlalo. Amakhosi aseNdlunkulu ngithokoza kakhulu ukuthi iy'ndawo ngokuhlukana kwazo, iy'ndawo ngey'ndawo lapho eniphethe khona nibambe